umsebenzi kaJesayi uzele kwakumsebenzi muni kulaba bantu ngokusho kwengelosi, ngokusho kwakhe, ngokusho kwabafundi bakhe esehamba, ngokusho kwakhe kubafundi bakhe esehamba. Akathi hambani liye eTopiya noma eSwazini noma eNigeria. Cha, zikhona ney'ndawo ezinye iseduzane kwabo, akayibali. Bala lezi ndawo okukhona kuzo abantu besizwe sakwa-Israyeli balezi zizwe, balezi ezishumi nambili kuphela. Incwadi yeSambulo bani oyitholile? Amasango ayishumi nambili. Isambulo 21. Awubheke lapha phansi, okay. Ngiqala kulentosana. Qala ku-Efesini lika-9. Base kufika enye yezingelosi ezisikhombisa ezazinezitsha ezisikhombisa ezigcwele izinhlupho ezisikhombisa zokugcina. Yakhuluma nami yathi, woza lapha ngikhombise umlobokazi umlawuli. Yamuka nami ngikumoya yaya entabeni enkulu ephakemeyo, yangikhombisa umuzi ongcwele waseJerusalema wehla ezulwini, unenkazimulo kaNkulunkulu. Ukukhanya kwawo kwakunjengetshe elinenani elikhulu, sengathi yitshe le-yaspiri. Ngiyafisa ngathi ngake niyibone iyesha ukuthi njani, elicwebezelayo. Unogange olukhulu oluphakemeyo, amasango ayishumi nambili. Amasango ayishumi nambili, nasemasangweni kukhona izingelosi eziyishumi nambili futhi esangweni lilodwa. Kulotshiwe kuwo amagama angawezizwe eziyishumi nambili zabantwana bakwa-Israyeli. Nangasempumalanga kwakukhona amasango amathathu, nasenyakatho amasango amathathu, naseningizimu amasango amathathu, nangasentshonalanga amasango amathathu. Ugange lomuzi lwalunezizekelo eziyishumi nambili, naphezu kwazo amagama ayishumi nambili, abapostoli abayishumi nambili bekuwo. Manje-ke lamasango abhalwe ngokomumo wamagama amadodana kaJakobe, ngoba kulelo sango nalelo sango kuyongena abantu abavele okhalo lwaleyo ndodana naleyo ndodana. Angazi-ke nithi ngiyongena kwekabani lezozana, noma uGadi noma uRubeni noma uJuda noma uBangana. Kodwa incwadi ithi le izulu elabonwa yilo izulu lomndeni
ukuze kuthi umuntu akangenile emndenini into endala nangigobese banomfowabo ngazi umfowenu oyedwa nani babili niba-5 abazala bangaki bazele bonke ubaba wenu munye bese kuba yinini enisitana la madodana enu indodana mfowenu ngeke ingene ngesango la indodana mfowenu iyongena ngesango likayise idlulele kwisemkhulu uyabona nani ngeke ningene ngesango lika mfowabo kababa wenu niyongena ngesango lika baba wenu nidlulele kuyise uyabona kunjalo le ndaba indaba yomndeni nani ngayideki yakho uma kuthi umuntu akangenile emndenini kukhulunywa ngalente angazi-ke kodwa ningayifihlela nina nani ngokwenu ningezwa nami ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi la masango awu-12 abhalwa amagama umumo wamagama amadodana ka-Israyeli yabo bese niyikhethela ukuthi niyongena nina kweliphi njengoba wakwangena wakwandlovu wakwangobese noma niqhamuka kubo inogadi kulungile ngiyabonga